Siyahamba sithi ke manje okhulumela umndeni wakwaDlamini ngicela ukudedela umfundisi uDlamini siba likhulu eseza ngaphambili. Umfundisi uDlamini eseza ngaphambili ezokhulumela umndeni wakwaDlamini. Sekukhona iNyathi Foundation ubaba uNyathi usekhona naye ohamba kakhulu namaciko siyababona bonke bayangena. Ngibona uBig Zulu baningi nje kakhulu amaciko ethu abathi siyaliphekezela leli qhawe. Ngiyabonga bonginikeza ithuba ngiyacela nje kafishane njengelunga elikhethwe umndeni kuba ngikhulumele umndeni wakwaDlamini ngoStebi inkosi yamagcokama. Ngiyafisa nje ke uqala ngokubingelela kafishane ngicela ukuthi ngibingelele abasendlunkulu abaqhamuka endlunkulu ngiphinde ngibingelele amakhosi onke abaqhamuka emakhosini onke eMsinga ngiphinde ngicele ukubingelela ngokukhethekileyo imeya zonke. Ngiyacela nje ukuthi ngiphinde ngibingelele iPhalamende MC ngibingelele nje bonke abahlonishwa ngokunqamulela abakhona abahlonishwa ngesigaba zabo. Ngiyacela ke nokubingelela amaciko kakhulukazi abesebenza noStebi. Ngiyacela nje ukuthi all protocol observe. Kodwa ke ngingekhohlwa ukubingelela umndeni wakwaNgubane la uStebi unina owazalwa khona. Ngiphinde ngibingelele lo mndeni kamakoti kaStebi. Ngiyacela nje ukuthi ke all protocol observe ukuze ngizokonga isikhathi ngoba insizwa engizokhuluma ngayo ngikhulumela umndeni wakwaDlamini bekuyinsizwa ke ekhulile ikhulela kuthina njengomndeni wakwaDlamini ingane. uStebi ke uye waba umuntu ozothile esakhula. Ngiyakhumbula nje njengoba kubhaliwe la ukuthi umfundisi ozokhulumela umndeni. uStebi uye uzalwe ngisindiswa ngamukela uJesu ingakho ngingalikhohlwa usuku la kazalwa ngalo khona. Wasemqamba ke ubhuti wathi uStebi uma sifika kulesi insuku siumndeni wakwaDlamini ngoba uye wazalwa uStebi sifika lapho khona ke sibuka isimo esibhekene naso. Kodwa ke siyabonga siumndeni wakwaDlamini ukuthi nisisupport kusukela sithole umbiko nonke. Sibonge nje ukuthi siumndeni wakwaDlamini asibonge ukufa kodwa sibonga isupport yenu ngayo yonke indlela enenze ngayo. uStebi ke ngiyathanda ukusho ukuthi umculo uthande semncane esakhula esese primary. uStebi wakhuphuka njalo waze waba high school kuthe noma esehamba eyofunda eGoli ukuba enze ukuqhubekela phambili. uStebi waleqhubeke njalo nokuthanda umculo. Ngiyafisa ke ukusho ukuthi uye wasibeka ke nathi ebalazweni njengomndeni wakwaDlamini nanjengomndeni waseMsinga nanjengomndeni wakwaZulu Natal nanjengomndeni waseSouth Africa. Sithi ke kuyena ke uStebi njengalokhu enze kanje ukhona kunye ngithe angeke ngibiyekele ukusho uStebi ngoba kade engakaduma ngakaveleli. Ukhona ukhansela uMagubane ayelokhu emshutheka nje efabeni engakadumi kodwa ke wagcina uStebi eseduma ngalolu hlobo akadume ngalo. uStebi kuthe noma esedumile usihloniphile njengomndeni akazange aphakame. Uye wayithoba uStebi waba umuntu oyithobile singobaba bakhe. Sabona ukuthi cha uStebi lento akayiphethe impela uNkulunkulu umnikile ukuba akwazi ukuthi ajabulise abantu njengomndeni ke saye samkhulula ukuthi uStebi noma kunezinto mhlawumbe impimbo esiyenzayo ekhaya mase uceliwe khululeka Stebi ukwazi kuyoba lakho
ngoba uNkulunkulu kuphela sipho sokujabulisa abantu. Ngiyafisa ke sengihlala phansi ukuthi ke sithi ke somndeni wakaDlamini sibonga kakhulu isupport yenu. Ngicela kusho lamazwi kwabasekhweni lakhe sizomsekela umakoti kaStebi ngayo yonke indlela esizomsekela ngayo. Nanezingane zikaStebi sizoyisekela futhi ukuba zikhule zizizwele imfudumalo. Ngiyafisa ke ukuthi kakhulu kumakoti aqhubeke naye ayithobe. Simbonile ke eyithobile umakoti wakhe, aqhubeke ayithobe njalo, ahloniphe isithunzi sikaStebi nomsebenzi kaStebi akawenzile emhlabeni. Ngiyafisa ke sengigcina ngithi lala qhawe uyibekile indlebe induku ebandla Sibakhulu Nomagaga Kansele Mdlovu wena washisa umuntu kuleyo ndawo uyibekile induku ebandla kwanalela imfula yonke kwanalela imosha yonke kwanalela nezinye izizwe sithi Nkosi yamagqokama uyangazi mfana wami ngumfundisi ogidayo umfundisi oyibhinqa umfundisi obhiyayo hamba Nkosi yamagqokama Mfowethu angikusho ukuthi igiyese sohamba ngalo kusuka manje kuzoba khona ke ikhulumi bese siphinda kube khona ke nabaculi ngoba akhona amaciko maningi ahlukahlukene kodwa ngizofisa ukubiza isikhulumi sethu lapha esizokhulumela umndeni wakaNgubane uSpark umfoka Ngubane oza noMafu uzokhulumela umndeni amaciko impela akhona futhi sizowanika ithuba lokuthi nawazogiya okugcina lapha mbo program directors ngithatha ithuba ngibonge ngithatha ithuba ngikhuleke kwisilo samabandla indlulamithi ngikhuleke kwinkosi yala eBathenjini baba Mthembu ngithi indaba ezitha Mthembu ngikhuleke kwinkosi yamaChunu phakathi uMagugi ngithi ngiyakhuleka namakhosi onke nje asemsinga ngenhlanhla ke saba nenhlanhla sima nje sikhululeke ngoba simile nje lamakhosi esikuwona omabili vele azalwa lapha kithi eMabomvini so amaningi nje amakhosi ala emsinga vele anegazi lapha kithi eMabomvini sikhululekile ngiyakhuleka ke yonke amakhosi asemsinga uThulane isibusiso sakwaNgubane ngumalume ke kaSicebi uSicebi uzalwa udadewethu so umfana nje obesithobe ngendlela eyisimanga eMabomvini engingaqale ngikusho nje ngithi Mzansi silahlekele KZN silahlekele Msinga wonkana silahlekele ndeni wakaNgubane silahlekele ndeni wakaDlamini silahlekele isililo sisizwa kizo zonke indaba sinanela sibuya umlando umshana izolo ade sihlangabezana nenyembezi umgwaqo wonke ngapha nangapha
so ke indlela umshana angimazi enganeni zonke zodadewethu nesake ngayibona nje akekho ingane ebinjengale uSicebi besixhumana naye ke njalo thina noma kade lapha eGoli umhla ka4 nama videos akhe elapha eGoli ade ngisendela wona sonke isikhathi ngikhalile kakhulu khona unduna wakithi la ngeke ngakhuluma naye sakhuluma kakhulu sibuka ama video akhe alapha eGoli bathi ngize ngakhuluma enye into ngathi hayi umshana mangithi ngiyabheka kuma status uhamba athi usenamagigi yonke indawo so bengiplane ukuthi ngesonto mayebuya ngesonto ke ngihlale naye ngithi hayi mshana ngikhulumile kunduna ngathi hayi umshana ngoba ubuya drive ekubenakalale ngithi sizokhuluma ukuthi akuzama udrive ozokushayelela ngikhathini icula nisebenza ebelele yena ekwazi ukuthi niphephe emgwaqweni kanti akusezukwenzeka ngeshwa nje kade sisemgcwabeni impela sikhuluma nje silindele khona umfana wakithi oyihlobo sakhe naye uSicebi wasemndenini impela okwayibulele eGoli besithuna yena sizwa nje sizovuka sibekene emgodini ngabo 2 ucingo lingene ebusuku ngabo 2 it was 2:05 ebusuku angibange ngisalala namanje ke asikholwa abafethu ingane le ebiyazi yakhalela ogogo bayo ibihamba yonke imizi yakwangubane yonke imizi yakwangubane yikho bengithi makoti yakucela ungaphezi nawe lokade kwenza uSicebi sikubonile umakoti hayi wakadlamini kuphela bathi bumakoti nowangubane uqhubeke nakho ke ntombazane sizokuseka ngoba eshilo nje ubaba wakho athi sizokuseka silimele engithanda nje ngoba baningi abantu engithanda ukudlulisa kade kusenhlizweni kaSicebi kakhulu uSicebi benephupho ebedlalela isho kimi ebenephupho Maciko ebenephupho lokuthi uyafisa ukubona amaciko edlela ogqokweni elilodwa iphupho lakhe engicela nje bafethu nilifeze ngoba kulengezo kade izoba khona manje 24 ebethi ufuna nje bebe baningi amaciko azoba khona kuleyo ngezo ufeza iphupho lakhe bekuthi nje kuhlale kuzwana kumasikandi senibonga nje bafethu kakhulu ngiyedwa nje ukuthi nomkhulu kaMasikandi izinga senikhuphule ngalo bafowethu siyanibonga niqhubeke nje impela silimele kodwa ke siyathemba ngoba sabantu ke abakholwayo sithi ke uNkulunkulu asicabanga ukuthi benikeza umthwalo esingeke sikwazi ukuthwala silenkulu sithi duduke nonke South Africa nje sithi dudu siyabonga